iminyaka isinezinyawo. Abantwana laba umama ubanisela ngamandla. Sebekhulile akasabasebenzisi noma enyathelo. Limathambo mhlophe laphana eziko nobezama ukugudluza khona usemathambo mhlophe. Unqabile kulokhu uHezekiya nazochajwa yize bemhlophe engangeziphethu zendlovu kulesi yasigodi. Alusekho uvalo lokuba ingasiphinda isenzo esifanayo ingqanga njengoba isisiqedile isikhathi. Ngokusobala ibinesikhathi sonke ngoba esinye sisifice isimaya esinye isigaya ngomunye umhlathi. Zaginqwa izithupha waphakama ubecashe emva kwazo. Wangena ngendlusula wakhomba ngophakathi. Wasabela umhlabathi wasemalikana ngongalingani kwezinombolo. Sonke lapha siyisebenzi ipiki nefosholo ezimayini zakwaNongqondo. Isikhiye swakampumelelo sifihle khona. Ngiyabonga.